Hawu Mbatha so akhetha utshwala impela. Ngenxa nje umfazi. Yeah, mfowethu lo ndaba ngiyithande. Ngifuna ukuthi silosikhuluma. Hawu, kanti le ndoda engaphuzi. Milo wafika renke uyaphuza lo muntu. Kanti bengaphuzi? Bengaphuza isidalo. Kona lapho. Ayasazi impela inkinga nje umfazi impela. Sisaxabana nje nomfazi impela hayi unikelile impela ophuzweni oludakwayo. Hayi kanti madoda uyabona Ungayihleki into enomfazi phakathi. Kunento engihleza mina ngiyitshela ibandla ethi mina mawuzwa kuthiwa umuntu ubulele umfazi wabulala izingane wayeseyibulala yena athi umuntu ngeke ngikwenze lokho. Ha Ungakukhuluma nje lokho kodwa mawungawazi amandla edliso ngeke uyokwenza. ha Uyangizwa ukuthi ngithini? yeah angiyezwa. Uyabona mina kwake kwangehlela kwaku-1999 Ha ngangisuke nentombazane yakamngoma ehlimbethwa ngisihlala la eThembisa. Ngizwa ukuthi ngithini? Ngilalela. Mangiza nale ntombazane yakamngoma ayisathandana ukuthi ngithanda le ntombazane. Kwase kufana nomfowethu ngangingenamngane ngingenamfowethu ayikho into engangayikhulumi naye. Ngizwa ukuthi ngithini? Ngilalela. Mina kunendle engaze ngayakha ekhweni lami ngingakhile ekhaya. Ha Amandla edliso lomfazi. Ngizwa ukuthi ngithini? Ngilalele. Kwathi kwaku-2001. Kwaku-2001 kunomunye umfana kwakuwakahlabisa isibongo owehamba ngezimoto ebhala ukuthi uchakido nekhosoba. Ngizwa ukuthi ngithini? Ngilalela. Ngezwe ukuthola intombazana seyiqomela umfana lo. Hayi futhi ke uyabona umfazi mejolo uphikelwa uwe kuqala. Make bathi kuphika wena kuqala ukuthi banamanga. Bethi kuphike wena. Ngizwa ukuthi ngithini? Hayi lo mfazi lo hayi ngimqonde ngelinye ilanga ngithi hayi ngizwe inkulumo enhle afuke ngolaka ongalazi athi mina wakwangibamba ayi kwathi ngaxolisa mina ngathi hayi kulungile mama siyeke le nkulumo. Hayi kwathi ngelinye ishangane la drive imoto sidabana lethembisa uMaswangane lathi hayi mina lifuna ukungiprovela like libabona. Lathi nje angihlezi funa manje on mali babona liyangibiza nangempela la ngifuna ngabathola ipaki bebambele ngacasha. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yeah. Kucasha mina ngicashela umfazi wami uthi engangiboni ngasaba ngisho ukuvela. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngilalele. Ayizobona elikhulu ndlule into eneni. Hayi mase ngibabambele kanjalo uqotshweni hayi ngithule ngatshela lo mfazi ukuthi cha ngizoke ngilayishe ngizohamba ngiyolayishe Wanderers ngiyekhaya ngizohlala 2 weeks. Hayi nangempela ngatshela uMaswangane ukuthi hayi angitshela. Hawu uMaswangane nangempela wangitshela ukuthi hayi ngangikwama umuntu uhambile mina. Manje umuntu ohambile uMaswangane nangempela hayi wangibiza kwathi hayi angikuyi seyifikile le ndoda bangena emkhukhwini bavala. Umkhukhu ngawuchela ngopetrol ngase ngamabuqamama ngathi. Ngokuvulela ngenhlamvu wawumbobombobo uvutha ongathi mbawula. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngashiya inhlamvu eyodwa emveni kwalokho ngayidubula ngayifaka la yaphuma la. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngilalela. Mangiphaphama esibhedlela eNetcare. Mangiphaphama kwathiwa lo mfazi akashonanga. Umkhukhu bungenamuntu. Yabuya ingqondo ukuthi kodwa lo mfazi ongenze nje kanti ngisaphilelani.